Kodwa usungaze ube nesisu esingangesendoda yakho. Usungaze ube nesisu esingangesamkhwenyana wakho. Ayiki uthanda i-50-50 kangaka. Ubonakala ngalesi sisu esingangesamyeni wakho. Akekho sisi wami ohlezi manje. Wonke umuntu uvukile uyajima ngoba umbona nje usisi akadlali. Le ntaba oyibophayo ayifihleki manje, uyayibona na ukuthi ungayifasa izovela. Uyofa nini? Usindwe yisisu. Uyofa nini? Usuze uphathwe yikhanda njalo ngenxa yesisu.